Alright, nina bekesha la kamezodlula umlaza kaMevetla nasezansi Black Live TV le igama lohlelo ke impande zama-Afrika. Sebonga kakhulu osukwini lanamhlanje umhla ka4 kuJuly. Usuku lube very productive kakhulu. Siyabonga la kaG Mlazi la sikhona kababa uMhlaba la sibona kakhulu ukuthi kuhambe kahle yonke into. Asithembe ukuthi nabantu ke bazoqhubeka ke basilandela. Siyabonga ababhukile bafika nabanye abasithe engcingweni sakhuluma nabo seza ukuthi kuhamba kanjani. Kodwa ke manje amabombo siwabhekisele kwandongazade Montana lephi na baba uMhlaba sibaphatheleni abantu eGoli eGoli wozani ngobuningi benu sizogeza bakithi sizobhava ngoba kade indukuni zidla niya complain asenibuka kabi nabelaphi bendabuko siphethe amabhavu inhlobo ngeinhlobo zamabhavu sobe sinigeza kukuhle adrophiwe ama prize adrophelwe special uma usiyeka manje uzothi usuthi uzakuthina sinokhabazela sibe sesikhuluma leya prize engaphandle kwespecial phuthumani ungasali walala wasala walala limali siyeze eGauteng. Bathi ke ngesizulu imbili yasalumsila ngokuyaleza la khabazela kamavovo gcobeka ihlandla bakulindile abantu njengoba ugoqa izandla njengathi ukhululeke kakhulu ke lapha eGoli baphatheleni baba. No ukhabazela lo ucobeka ihlandla umumbu wakhanya masesiswini ke sekafikile sengithelekile eGoli ke bakwethu sikutheleke nespecial lesinisibonile naso ispecial lesathi silokho sipresentwa ngiyeza ke nezinhlanga zemali zikhona namafutha emali azobe khona laba abagembulayo yonke into uzobe khona udokotela usefikile. Alright, makuthi bukade ubambina i-address endala lapha na eJulius bekade sekunikeza yona phambilini. Sishintshile ke silapha enumber 60 Main Road eBinoni la ozosithola khona. Bhuka ke 7 o'clock sobe siqala ukusebenza nodokotela. Kodwa ke singakupha i-hour ukuze ukwazi nawe ukuphinde ukhave ukwazi ukusizakala sikwazi ukubhukhela ngesikhathi esiright. Noma kanjani ke thina nawe nodokotela sihlangane kusasa 7 o'clock eBinoni number 60 Main Road.